uphenyane ngesingisi ngiyazi sikhuluma kakhulu isiZulu isingisi bathi njengoba seshilo ovela district ukuthi infection yes edalwa ivirus. Okay. So le virus yenza ukuthi amehlo abe nokugula abe neinflammation ukugula lokhu kupresenta kakhulu noma kuvela kakhulu ukuthi amehlo abebovu amehlo abebhlungu kwesinye isikhathi abe akhala benenyembezi nama dekhala ke kulenzo so kungenzeka funa sikade anakho ukutetela kodwa yeah so uphenyane luyisifo esithelanayo kakhulu I think bese kumention bese kukashiyo ukuthi li highly contagious liyathelelana nje kakhulu ngesivinini esikhulu sithelelana kanjani ukuthi nje mhlambe manje njoba ngihleli nje lokho engibuka uNgqongqoshe ngembuka nami sibukana kungenzeka nisesithelelene ngenhlanhla kunjalo so uphenyane luthelana kakhulu ngokushare noma ngokwabelana ngezinto nje ukusebenzisa for example sisibonela ukusebenzisa mhlambe ithawula lomuntu onalo uphenyane sharing ukushare nokuthi ke izandla into ekhulunywa kakhulu into ebalekile ukuthi uma ngabe unalo noma usola ukuthi unalo izandla zakho zihlezi zibe clean uma ngabe uthinte iso ugeza izandla before uthinte omunye umuntu or before uthinte ezinye izinto noma usekhaya before uthinte mhlamba ukudla uthinte ama plate yonke lezi zinto uwashe izandla ugeza izandla